Cha nje ingane zakwethu zijwayeze nje ukukhuluma amaqiniso. Ntama zijwayeze nje ukukhuluma amaqiniso. Izinto engenzeki phambi kwakho ushaye engathi awuyiboni. Asikhulumeni bakithi, umlomo wadalelwa ukukhuluma. Mina nje amaqiniso ngisazowakhuluma ngoba ngiyasaba ukuya esihogweni. Ngithi sengiyafika ezulwini kuthiwa hhayi wahluleka ukukhuluma emhlabeni, hamba esihogweni. Ibhadi elingaka mntakama, mina nje ngisazokhuluma noma ningathi ngiyakuthanda ukukhuluma. Okusalayo ngiyazi ukuthi ukukhuluma ngikuthandi, ikona okuthanda mina. Phela mina ngeke ngithule izinto zenzeka phambi kwami ngishaye engathi angiboni. Ngizokhuluma-ke. Hawu omakhelwane mntama, hhayi omakhelwane, iy'ngane zakwethu kuhlale kudlalwa ngokuthi oma bey'ngane yini ney'ngafi. Yeyi omakhelwane yini ney'ngafi mntama. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yeyi umuntu kuvele kwenzeka into encane empilweni yakhe usene-proud. Kwasho lamafelebhe efuna ukuthi pride. Umuntu akasakukhulumisa, umuntu useyasihlinela. Vele ngingabe ngisazi mntama. Ingane yamakhelwane sigqoka nayo ophaqa. Kubo sebeyithengela amathomi, abasasikhulumisi. Omakhelwane besiphuza nabamanzi, sebephuza ikuyi, abasasikhulumisi. Omakhelwane bayafika ekhaya bezodla inyama, phela ekhaya inyama iyaphekwa, kamakhelwane wami ayiphekwa kodwa sinankinga. Bayafika sibaphakele inyama, badle kube mnandi. Kodwa nje ngizwe kuthiwa bapheka ithini likafishi mntama, abasasikhulumisi. Abafunakali omakhelwane abane-proud. Kwayisho lamafelebhe efuna ukuthi pride mntakama. Umakhelwane nje funda ukuzehlisa. Ingane yakamakhelwane yenza i-course ya 3 months ya-graduate. Abasasikhulumisi phela sebene-graduate. Umfana wamakhelwane ubeyokwenza i-learners wayiphasa, siyambongela. Abasasikhulumisi. Akakabi ngisho ne-driver's license, akakathengi ngisho imoto kodwa abasasikhulumisi. Umama kamakhelwane mntakama ngizwe kuthiwa ubeyokhokhela i-TV license, sebehambe bethi bebeyokhokhela i-DS bengenayo mntakama. Ngokukhokha nje i-TV license abasasikhulumisi. Baba makhelwane simazi sonke iy'ngane zakwethu akasebenzi, futhi asinankinga ngokungasebenzi kwakhe, kodwa unele nje wayofesa mntakama, akaqashwa ngisho ukuqashwa. Kodwa abasasikhulumisi. Omakhelwane bami bagilana igoda, umquthuko, iziyikayika, igoda lebhumshaki, into engaqaqeki mntakama. Wozwa kuthiwa bagrosile ngane yakwethu. Ifriji lihlala emnyango, show off. Bonke omakhelwane kufanele babone ukuthi bagrosile. Yeyi uzungisize komakhelwane wakho. uNkulunkulu mekwenzeka into encane ungabi ne-proud. Kwayisho lamafelebhe efuna ukuthi pride. Ake siyiphatheni kahle.